Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla makhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi, sebhizinisi, sezezimali. Angithi usunawo umdonso wemali, uthathe ugeze ngawo. And command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo-11 ebusuku ubone amandla kamoya e-Archangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali. Sithinde ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla ka-Archangel Raziel. Siyabingelela ubingelela baba uDokotela baba wesizwe bawujabulela umfana omhle njengekhehla umzulu abancisi. Angeke ngiyiveze ke lento siyacela abantu abangamtholi uMajozi efonini yakhe abangafoni baba uDokotela. Nabantu futhi sebefaka imali kuMajozi abangamfoneli nje abangamfoneli. Socela inamba sisho manje kuze ukuthi kusukela manje wazi ukuthi yiphi inamba ozoyifonela. uMajozi uyiclient kuthina uzoshutha ukhokhela ukushutha mase yahamba akakhokhela ukuthi sizodlulisela ama message uthi kade ngimzama ngimtholi. Majozi awubingelela. Inamba Dokotela 060 4538 480 ASB 073 564 0400. Inamba yesibili othola abantu abasizayo lapha ekhaya kule yesibili. Okay, yesibili. Angibingelele Dokotela nami ngimuhle ngiyengizwe nje ukuthi muhle njengakheshela cha nami muhle ngiyethemba. Ungabe uphatheka kabi uthi muhle wethu nami muhle ngiyethemba khehla. Umkhulu uMajozi lo Dokotela. Lapha Dokotela ngiphethe izinto ezizovulela abantu impilo. Ngiyakuzwa khehla. Ngoba akumele masabantu mawenyanga uthi imali seyifakiwe umuntu bese uthi kuyena no uvenjelwa amathunzi. Izinto zakhe zihambe kahle. Umsamo wakhe omuhle. Manje ngenzela ukuthi umuntu mesizwa decide ukufaka imali kuwe noma kwenye inyanga umlungisele lonto umlungisela yona. Lapha Dokotela nginensipho umuntu ageza ngayo edonsa isimo senhlanhla evula kakhulu isimo senhlanhla isusa amathunzi kuwena muntu. Ngiye ngayenza ke komunye one business. Ngathi akayisebenzise lensipho le kona insipho yabantu abangena imali 1.5 umuntu oyisichaka lo. Umuntu singakhulumi naye kakhulu kodwa ngathi ngoba uyalindala udaba lakhe ngathi akathathe lensipho le. Wabuya ke Dokotela ethi siphaza sakhe usenesitolo manje. Ngezinto azenzayo sizofuna izinto ezinkulu engeke ngikutshele ukuthi izini lezo Dokotela. Okugcina ke Dokotela. Abantu uma bengangithola ocingweni i-network kulamalanga ziyahlupha. Amusu ukuthi angifonele kuwe. Mina nguMajozi. Wena ubani sibo? Baba uDokotela ukushaya ngo-1 Class khona. Dokotela. Class ukuthi ngakhothi ikhekhe efa kwakho. Futhi bangincoma bathi baba uDokotela uyalishaya ikhekhe ngolimi. Ngangakho ukuthi ngesandla. Bangincoma bathi alishaya ikhekhe ngolimi. uMajozi akashintsha umkhalezeli kodwa nje 1-0 la. Dokotela. Mina Dokotela ngomunye umuntu owashayeka ngalolanga kodwa ngeke umuntu ongishaya ngisemncane ngiyasangishaya manje. Asibuyele kulensipho. Umuntu uyayifuna lensipho. Ngifuna ukuthola ukuthi iyafika kumina. Ngiyifuna lensipho. Ungakwazi ungirefer isitolo esiseduzana kunokuthi ngaze ngilinde isef kudanga. Dokotela insipho i-product eyenziwa kwaMajozi. Esikwenzele yona bese siyakusendela yona. I1.5 plus u60 rand wokuyiphosa. Yebo Dokotela linsipho uyithola kwenye indawo. Baba ngizofuna ukuthi sike silungise lento la. Dokotela. Imali la bengakhokho umuntu ngiphiwe inyanga eshutha la ibibonga nje. Ukuthiwa uThisijula uZulu. Lo obegqoke into ebiza kakhulu. Isikwele. Ngithengela nalo drink lona. Uthi umkhizi hawu bengithi uphisana nami cha imali enginikwe abanye bene bashutha la asikho la ngisekutheni. Majozi baba mina last time I checked ubuyinyanga. Yebo Dokotela. Namanje futhi ngifuna ungitshele futhi ungasona inyanga. Yebo Dokotela. Are you distributing insipho? Ujoyine nini? Ujoyinwa ngamalini? Uyabafuna abantu abazojoyina ngaphansi kwakho ngoba sekuyavela ukuthi njengoba manje uyinyanga usuqhamuka nensipho nje. Obvious ngiyanazi. Khona lo usujoyine khona nawe wathola abanye hambe uChannel Web. Khonza uthola abantu abajoyina phansi. Ngifuna lensipho le ngoba mina uzokhuluma into engeyona kwi-challenge ngizokuchallenge vese. Dokotela. Sibuyele kulensipho. Dokotela uyawazi umkhomo? Ngiyawazi umkhomo. Nginawo futhi amafutha awo futhi. Unamafutha omkhomo. Ngiwathola ngo2 litha.
Okay dokotela. Uyabazi uShaka? nginama futhi ashada ngothola ukuthi Dokotela uShaka awunamathambo emzimbeni. kanjani Awunathambo nje. uShaka. Okay, Unethambo elilodwa lisuka la ekhanda lophuma enzansi dokotela. okay uShaka dokotela unesibindi. yeah Abanye abantu dokotela bathatha isibindi saShaka bafake namafutha. Lawo mafutha anormal enwazi besebenza into zabo. Mina dokotela ngithatha isibindi saShaka bese ngiwapheka nalento engengize ngikutshela ukuthi yini. okay Ukuze kuphumele insipho dokotela. Ngoba dokotela ayikho into wait Yeah. insipho uyayithenga noma uyayipheka Ngiyayenza dokotela. hayi uthi ujoinile for 350 Uzaxolisana nendoda. kayiqhubeka kahle Ngoba phela manje uzazi uthinta uhlala kanti bengisawu majozi. cishe athi zebhasi Uzothinta uhlala kanti bengisawu majozi manje. Dokotela insipho dokotela yenziwa lapha ekhaya. okay Siyayenza dokotela ngasibindi saShaka. okay Nalento engengize ngikutshele yona dokotela ukuze kuphumele. ake ngibuyele esibindini mkhulu Yebo dokotela. isibindi saShaka asifani nesenkomo nesembuzi Kunjalo dokotela. uma usipheka kubi bovu ngoba phela ungasipheka isibindi esini ngoba sekube bovu ibhodi Yeah. so ngiyazi nambe besisenza into kade ngisenyanga 100 abantu abazongena ngihlala eCape Town kodwa akangishaya amakhathi ngoba phela ilokishi ihlanibele mkhulu imehlomane ngibona lapha kubona Konke phambili engifuna ukuyibuza engifuna ukuyisho dokotela. then ngifike la afike lama genge lamaXhosa siphathele ke isibindi lesi imifika lento ithi mina yini lento le ithikithiki Yeah. ukuthi ayikhishwa kuShaka yabo faka ebhodweni ke bese siyifaka amafutha akhe hayi yawakhipha mkhulu Iyawakhipha dokotela. nawo yawakhipha bona nje sifaka nje 750 ebhodlela Yebo dokotela. uthathe yonke lento ifaka ebhodweni incimleka yonke siphele Uyazi ngangileyo ngibangala bethi abantu mohle njenganekhehla lomlungu. Umqondo wakho ukhaliphe okumlungu ngempela. Ngoba phela lento esho ngezishiwe inyoni. okay Ngenyoni nje ngeke izikhuluma lento ekhuluma Dokotela uShaka dokotela unesibindi esingafani neselwane zonke. Njengoba soshilo uthi isibindi saShaka sojela. Ilamafutha esiwasebenzisa uma senza lensipho dokotela. okay Yebo ukuze kuphumele lento enye into engicela kakhulu dokotela kubantu. Usuyithengele dokotela lensipho le. Akuyithathe uyibeke ekhaya lensipho. ngibekeleni Ukuze uprove amandla wayo. okay ima ngibekeleni Ibeke nje. Ngifuna ukuthi imali enkulu ngizothenga insipho ngibeke thenga insipho dokotela ungayisebenzisa isonto elilodwa. all right Ngifuna ukuthi umona umehluko uma unezinto ozenzayo whether mhlawumbe nami ulindela ama phone calls ukuthi ama phone calls azabe semangakhi azongena kuwena since sekhona lensipho dokotela. Iningi into ozayibona ungakayisebenzisi lensipho. Uma soyisebenzisa lensipho dokotela uyaqalaza. okay Yaqalaza khehla. Ingakho dokotela insipho ngithi abantu abake beza abantu insipho bayithole dokotela ukuze angathi umuntu mayifaka inyanga ethi ufuna into zemali esheshayo ethi ngifuna ukuye eCasino ibese ithi inyanga no izinto zakho zimnyama usadinga ukuhlanjulula usadinga ukugeza ngifuna ukuvala yonke lokho. Sikene kule khandlela kahle. Leli khandlela dokotela elabantu abanama business. Abantu izinto zabo abathi umuntu awusebenzi ngoba khona umuntu othi umuntu la kimi ngiyawulanda umuntu awusebenzi ngifuna lo muntu onjalo dokotela. Leli khandlela leli dokotela lilungisa umuzi. Angifuni ukukhuluma ngomuntu ohlala emjondolo. Yebo ngona la ohlala khona emjondolo ngesintu ukuthi ithongo lakho likhona semjondolo la ukhona likhona ithongo. Ya nje mina ngihlala emjondolo. Yeah. Akumina ke ngathi uhlala emjondolo dokotela. Yeah kodwa nje ukuthi manje inkinga yenu niyinyanga nonke ni prominent nonke nemali yabona thina lehlala khona then uhulumeni wasakhela ama RDP ukuthi incane nginezingane zamantombazane zo3 noma zosho zo4 ingane ngizishiya la ku RDP ngase ngakha imjondolo lami okahle nje uL yebo dokotela uma ungqongqoza mina ngikubuza ukuthi bangikhipha iphepha ngithi ngikubona yebo dokotela ngilibuyisele bese ngiyakuthula ngikuzibe so ukukhuluma unkosikazi uthi angikho ake silungise spelling dokotela mina ngiyinyanga ngedwa okay ngifuna ukuthi ngoba uthe uhlala phela uzathi ungabothi uma ubingelela umuntu oyindoda uthi kuyena sawubona bhuti okay usegeje ngoba phela abantu sebeyashintsha uzathola ukuthi umuntu kanti inyanga kanti akuseyona inyanga mina ngingedwa nje kumajozi ngedwa ngenyanga futhi ngiyayiqhenya ngixolisa nakuwena ngixolisa dokotela lapha lento esikhuluma ngayo dokotela leli khandlela leli lifuna umuntu
oneyingane dokotela uthi ingane zami azikwazi ukuqhubeka kahle esikoleni nezikolo seziphasile ugrade 12 azingene ematertiary thola leli khandla dokotela ulikhanyise le dokotela ngikakubonisa nala ngapha la livese malikhona leli khandla le dokotela leli ikhandla labantu asebeqedile ucabanga nali dokotela kanti ukhanyisa yini hayi dokotela angihluphekeli kulona hayi angihluphekeli la dokotela nali ikhandla la dokotela leli khandla le dokotela lenza wonke umsebenzi ocabanga ukuthi umuntu angabe uyawudinga empilweni yakhe okay kodwa ke akulona ikhandla lejwayelekile ungagijimi uye lapha esitolo uthenga ikhandla ngoba uzegeja ngizofika ngishayiceleni uzegeja kahle buyize kimi uzela kimi ngizokunikeza ikhandlela leli esengilisebenzile mina ngalenze emkhubu ukuze lenze lento oyifunayo ekhaya injalo ndaba dokotela khulu abantu bazodinga umsebenzi wakho bazothola iphi number inamba dokotela engitholakala kuyo inamba yami epersonal 060 4538 480 uma ungasangitholi 073 564 0400 uzothola ubhuti othu ujama lapho kulo number leyo osebenza call center yethu ukhulume naye uyisho inkinga yakho uyodlulisela kimi ngiyabonga khulu baba udokotela bawesizwe baba Jabu Mfana umhlenje ngekhehlelo ngiyabonga sibonga kakhulu dokotela Amandla the high power Archangel Raziel amandla amakhulu mlaleli esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali angithi usunawo umdonso wemali uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power konke lokhu ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali sithinde ku 063 689 8922 shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel